Yeah. Empilweni akekho umuntu ongahluleki. Umehluko ukuthi sihluleka ngendlela engafani. Number 2, kudepend ukuthi uhluleka kanjani. Number 3, kudependa nangokuthi futhi mawusuhlulekile wenzani after ukuhluleka kwakho. Akuyona iproblem ukuthi uyahluleka. Kodwa iproblem ukuthi mawusuhlulekile wenzani. Number 3, mawusuhlulekile obani abakutshela ngokuhluleka kwakho. Bakutshela kanjani ngokuhluleka kwakho. Number 3, uhluleka nobani noma uhluleka kubani. Leyo nto it's count ukuthi uhluleka kubani nanokuthi uhluleka kanjani. Kuyenzeka sometimes uthola ukuthi uhluleka kubantu abaronki. Kunabanye abantu abadalela ukuthi uhluleke kubona, aba right for ukuhluleka kwakho. Kunabanye abantu abaronk for ukuhluleka kwakho. Kunomunye umuntu onokuhluleka okufana nokwakho angakwenza abantu bamreject, bamlahlele ngaphandle. Bese kwakhona abantu abazohluleka njengawe bamxoshe. Iproblem ekhona uhluleke kubantu aba-right for yena. Inkinga yakho into edala kube ngasuthi empilweni ukuhluleka kwakho akuzange kube admitted. Yingenxa ukuthi uhluleke kubantu aba-wrong empilweni yakho. Bheka abantu ophila nabo. Number 2, bheka abantu ozohluleka kubo. Sometimes kuyadinga ukuthi uhluleke kumuntu o-right, ungahluleki kumuntu o-wrong. Ngoba uzohluleka kumuntu o-wrong, umuntu avela akunyathele engazuthi uyaqala ukubona umuntu owake wahluleka empilweni ngawe. God bless you.